ababukeli baphawulile ngalolu daba. Yaze yanzima umsakazi indaba yengane zamabhokolo esikoleni endakugcinile futhi kuyaqhubeka kuyaphambili indaba yoniwa uhulumeni wethu wazisa ingane ukuthi sezinamalungelo manje ingane ayisashawa ukube kusakhona indungu ngaba yikho yonke lento yengekho yonke lento lengekhathi zethu umbono omuhle impela lokho umsakazi ukuthi abafundi abangamabhokolo kumele bejeziswe ngoba bafundisa abantwana bethu kabe ezikoleni ukuthi nje abafundi ababanjwayo ukuthi bangamabhokolo ekoleni baxoshwe esikoleni baboshwe futhi ngoba bugebengu lokho mayiqale phaa ekhayeni endlini kubazali amxelele umntana into eyenziwa esikolweni nengenziwa esikolweni utitshala ke bayigxininisise loo nto leyo ukwenzela azathi eyenza abe eqonda uba uphula umthetho nayikho into engavimbi ukuthi ke kuqedwe ubhokolo esikoleni kepha-ke yikho ukuthi-ke bexoshwe abafundi esikoleni abangathi bazokwenza nesikoleni abazofeza iy'thuso zabo esikoleni akuyona indawo yamabhokolo amabhokolo aphumele emgaqweni abona amanye amabhokolo esikoleni kuyofunda manje uma uyoba ibhokolo esikoleni kuhle impela nje ukuthi ukhishwe esikoleni